Sifuna sisho sonke ngicela. Angingenema. Angingene esangweni. Hayi nisho kamnandi bafethu ngiyacela. Angiziphumuze yebo. Umuze kuwe Jesu umuze khona ngaso namhlanje khaya elihle khaya lami kha ayi bafowethu ngiyacela sisho sona ngiyacela sisho sona khaya elihle khaya lami khaya lami kade ngangizulazula ka kade nga zula zula ngizula zula ngingabona ubuhle cela uyehlise phansi funa ukuzwa amaphimbo yebo uhle bakho Sengifuna nokufisa se Hayi bafowethu khona othule khona ongasho Sengifuna nokufisa nokufisa ngikubone ekhaya lami ngikubone ekhaya lami Abafowethu besithi abalambi abakithi a abalambi abakithi elele abakithi abasomi abasweli abasomi abasweli khona ke ovela vela ishintsha athi ke ayeluswa ngoyimfana ba akafethu bona bayeluswa ngoyimfana oyimfana sebekuwe ekhaya lami sebekuwe hey sebekuwe khaya lami sekusele amavesi amabili nje kuphela khaya lami besithi kunenhlanhla kuwe khaya kunenhlanhla kunenhlanhla kuwe khaya kuwe khaya alusekho usizi alusekho usizi hayi bafowethu angilazi usizo olukhona ngala hayi bafowethu khona into ethi inyembezi ziyesulwa inyembe ziyesulwa ziyesulwa Khaya elihle khaya lami kha Khaya elihle khaya lami Khona ke leli siyasona Iziphakamisi izandla Khona ungasho namhlanje Iziphakamisi izandla Hey, hey, hey. Iwamukele uwamandla ami. Once more for the last time. Okokugcina sisho sonke. Hayi bafowethu okokugcina. Mina ngiziphakamisa izandla. Hey, hey. Iwambele kuwamandla yebo. Iwambele. Ibaba. Hallelujah. Siyambonga.